Ubiza amabhinca njengabantu ababhorekile, abangenamsebenzi, abangenamabhizinisi. Ngobingelele, ngamukele, bukele emakhaya kwesimanzonzo lapho uthulela khona indaba zamaskandi. Bukele emakhaya njengoba sazi ukuthi esikhathini samanje itshe trendayo la emculweni ingoma enqamula unyaka. Njengoba sazi ukuthi uKhozi FM la idedela ingoma eziyishumi esethubeni lokuthi inqamule unyaka. Njengoba sazi ukuthi ingoma ezu3 ngempela engathi ihamba phambili, ingoma kaKhuzani ethi umjolo, Igcokama elisha ethi Paris, mase ingoma kadlala Thukzini ethi Plan. Lo omkhulumeli noma uyimeneja kaDJ Thukzini usekhole Wadilika uKhozi FM nasemabhinceni. uKhuzani FM ushilo ngempela ukuthi lento yenziwe uKhozi yokuthi ivumela abantu ukuthi bevote noma kangaki, into engenamqondo futhi yinto abaqola ngayo. Uthi kube kuyenzeka kumele ngabe uKhozi livumela umuntu evote kanye, hayi ukuthi ivumela abantu ukuthi evote noma kangaki. Uthi lento yenziwe uKhozi ngempela ayibaniki ukuthula. Uphinde washo ngempela ukuthi lento inika abantu baseKZN noma amabhinca ukuthi lokho evotela uMaskand ngoba amabhinca abantu abangenamsebenzi, abantu ngempela abangenamabhizinisi, abangabhizi ngalutho la eSouth Africa, abahlale beyihlalele nje, abanesikhathi sonke sokuthi bevote. Washo ngempela ukuthi lento la ayikho fair kubo ezabaculi Afropop nokwati ngoba bona babhizi empilweni. Ubese esho ngempela ukuthi uKhozi kumele liyeke lento le uma lisafuna ngempela ukuthi liqhubeke libe nesithunzi ukuthi kube yisona isiteshi esisa unyaka olandelayo. Bukela emakhaya ke wena ngabe kuthini ukuphalo wakho ngale nkulumo yamkhulumeli noma yemeneja kadlala uThukzini, njengoba esho ngempela ukuthi lento yenziwe uKhozi ayikho fair ukuthi benika amabhinca ukuthi kube yiwona vote usuku lonke ngoba amabhinca awona amabhizinisi futhi amabhinca awasebenzi. Mbule emakhaya ke ake hlangana lapha i-comment section sizwe ukuthi wena le ndaba ngabe uyibuka kanjani njengoba uDr Durban esekhulumile kanje. Mbule emakhaya uphinde wahlabela phambili uDr Durban washo ngempela ukuthi lento yenziwe uKhozi izodala ukuthi bengabe besayithemba uKhozi, befune isiteshi eseceleni ekuzoba yisona isiteshi ngempela ezokwazi ukuthi sibanike ingoma enqamula unyaka ngokusemthethweni kahle, hayi lento yenziwe uKhozi. Uthe ngoba lento yenziwe uKhozi inika abaculi bamaskandi noma baseKZN kuphela. Mbule emakhaya ke kuthini ukuphalo wakho senguqekethelile lezi ndaba. Mbule emakhaya ke awuhlale eduze le channel njengoba sazi ukuthi uDecember kuningi okwenzakalayo. Mohlala la kwesimanzonzo indaba uzoyithola isashisa. Mbule emakhaya ke till next time indaba ayipheli. Siyabonga.